Lonyaka awusapheli ngathi bayawulula. Lonyaka impela awubangalula. Lezi ndaba ngiyithola ngeselula. Sengathi bangabakhombisa ikheli ababulali bakaSenzo Meyiwa. Kuhle ngoba ne-AfriForum isimenyiwe. Rest in peace Sam Meyiwa. Sumzansi ake sikhulume. Sithi xolani mndeni kaGwala. Rest in peace Mduduzi Hlophe. Lala ngokuthula David Kekana. Rest in peace Andile Kombi. Lala ngokuthula Thami Shobede. Rest in peace Oliver Mtukuthi. Lala ngokuthula Tony Clegg. Rest in peace Uyinene. Ubani wavusa omunye ekufeni? uBlack Coffee nonkosikazi wakhe benzeni? uSjava noLady Zama bona benzeni? Kwenzakalani kuma-elections? uZuma neCommission kaZondo baphelelaphi? uDuduzane Zuma yena wenzeni? uMashaba we-DA yena wenzeni? uMusimayemane wenzeni? uMzabalazo noCashflow bona baphuma kanjani? Zisekhona yini izikhukhula? uLuyolo kuma-idols wenzeni? Kwenze njani ngamaXhosa ne-tribalism? Ubani uSiya Kolisi futhi wenzeni? Ama-Springboks eJapan enze njani? Nithini ngonompempe be-PSL? Kwasashiswa yini abokufika? Isekhona yini i-xenophobia? Kwenzakalani ku-Crowd1? Herbalife yona yenzani? Ubani uPesitawo futhi wenzeni? Ibanyana kweyomhlaba yona yenze njani? Yaba khona ngempela i-earthquake eThekwini. Isitokofela sika-R200 ku-WhatsApp sona saphelelaphi? Emva kweproposal yase-KFC kwenzakalani? Kuphunywa kanjani emabhozeni? Ubani uLu nomalume wakhe futhi benzeni? uShoma Jozi yena wenzeni? If happiness was a person. Gosh. Igogota kuphi piano? Saze sasha umlilo kaDJ Zinhle. Nami sengize ngaqonywa ngabethi. Tshela udadewenu angacebi kumanga ukuthi usuqomile. Ngoba uyishola wena ukuthi kuthenge umntombi ungasenabo. Phela ngizokuthengela ibhanoyi ngoba ngithathe down. Ngenza umuntu. Ngihambela phezulu manje eJerusalema. So danke Mr DJ. Asikhohlwe labantwana abarong ngoba ngenxeba njengami. You are breathing through the wound. Contact insurance. Lonyaka awusapheli ngathi bayawulula. Lonyaka impela awubangalula. Lezi ndaba mina ngisithola ngeselula. Uma kukhona okusele nawe sengakudalula Sipho Mabuza.